Camaku ninjani ngiyaphila uma khosumkhiso okhulumayo. Ngiyacela uma ungakazi subscribe kwi-channel yami, usubscribe kuyona khona uzobona okunye engizokukhuluma ekuzolandela. Manje ngicela ukukhuluma ngento eyenzakalayo emphakathini wethu futhi sisuke singenalo ulwazi lakho. Abantu abaningi suke bengenalo ulwazi. Ngiyazi ukuthi makuthiwa usuke unalo ulwazi nokuqonda ungabe awuyenzi leyo yinto leyo. Ngizokhuluma ngembuzi yokugeza. Ungabe uzogezela ukuthi kade ukhulelwe kuzogezwa igceke. Leyo nto leyo yamanyala. Kungabe mekuzogezwa kuzogezelwa ukuthi khona abantu ababeshonile lekhaya, kuzogezwa ikhaya lalekhaya. Leyo nto inomshophi, iwumshophi nje. Ungabe kuzogezwa mhlampe mekuhlatshwe imbuzi yokuzovala amanxeba. Leyo mbuzi, lezo zimbuzi lezo azidliwa inoma ubani bakithi. Ayidliwa inoma ubani. Lezo imbuzi lezo zidliwa abantu abadala abangasabheke lutho, abangasabheke emshado, abangasabheke ekuphumelela empilweni, asebeqedile ngoba kuke kuthiwa kunezinto ezidliwa abantu abadala, abantu abagugile. Yingoba bayazi ukuthi sebeqedile uhambo labo la emhlabeni. Bayaphila kodwa sebeqedile. Wena mawukuthi usabheka ukushada, musu kuhamba udla izingeza amagceke ngoba kusuke kuyokhishwa isinyama kulowa muzi. Wena ngalesikhathi uyidla lento uyilethela wena isinyama. Akekho umuntu ovala into zakho. Uyozivalela wena ngale yambuzi. Uma umenyiwe emzini womuntu sihlabile lekhaya, zihluphe ngokwazi ukuthi imbuzi yani le ehlatshiwe siyoyidla. Ngoba ezinye imbuzi kusuke kufanele ukuthi ziyalahlwa, ayidliwa ngisho izalukwazi. Ezinye zidliwa izalukwazi namakhehla. Uboyibheka nembuzi kuthiwa umndeni walekhaya awuyidli le nyama, ngeke uyidle le nyama. Wena uzoyidla ngoba unjani wena? Yini le dala ukuthi bangayidli bona? Mewukuthi mekweyokukhipha amabhadi isinyama. Shothi kuzokhishwa isinyama namabhadi wena uzosithatha. Uqhihe ngani wena ukuthi uzohamba uthatha inyama zasemzini abantu? Lapha impilo uyathanda, uyakhuleka, uyafuna ukuyiqaqa ngayo yonke indlela, kodwa manje yileza zinto leziyana ozidlile ekufanele ngaba uyidlanga wena. Iminyaka yakho ayikuvumeli ukuthi uhambe udla izimbuzi zasemzini yabantu, uzokulahla amabhadi, zokugeza isinyama, zokugeza igceke lomuntu ekade ekhulelwe. Leyo nto isuke yamanyala ezidalweni, isuke yamanyala kwabaphansi lento esuke izogezwa. Wena uzoyithatha leyo yinto leyo, uzoyifaka kwelakho igazi. Sekufanele uqale phansi manje uyigeze. Camaku ngiyabonga uMakhosumkhize okhulumayo. Ngiyacela uqhubeke usubscribe kwi-channel yami. Uma ungakazi usubscribe kuyona ubone okunye ekuzolandela engizokhuluma ngakho. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu anibusise emakhaya lapho enikhona. Mekukhona inkinga onayo ngamunye ngamunye, ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ahambe akuqaqele lapho. Amen.